Oh, ngikhohlwe ukukutshela ekuqaleni ukuthi khona ngelinye ilanga engangathenga, yabo, lo muthi yabo, lo muthi wamagundane. Yabona. Because ngangibona kunzima kakhulu, ngawuthenga ngiyitshela ukuthi kuzomele ngufake ekudleni kwami nokwaboy. Ish. Ngcono sife soba u-two, because ngibona ukuthi ayikho into engiyiphilelayo la, ngizobuhlungu kase kubuhlungu, kase kungaphezu kwamandla, bhuti. Kase kungaphezu kwamandla kakhulu, sengibona ukuthi ayikho into engiyiphilelayo mina, ngoba ngiyagula, ngiphuma namanzi ngaphansi, anginabo nabantu nabangani, akekho nomuntu ozohlala nami ngoba ngiyanuka, nginuka iphunga nje nayo yonke lento le. Noma ngihlezi eduze komuntu, noma nje ngihlezi eduze komuntu ongasendlini, uzosuka ngoba uyazi ukuthi ngiyanuka. Akekho umuntu kahle lo efuna ukuhlala eduze kwami. Ingane yami kuphela ekwazi ukulibekezelela lelo phunga lelo, ukuthi umawi futhi iphunga lakhe leli. Ayi, ngoba uyagula.